Sanibonani guys, welcome back to yet another video, and we are speaking about the latest episode of Sibongile and the Dlaminis. So guys, this episode starts off with Unomfundo. She is unlocking her door. Next thing, Siza Ukwenzo pushing Usbongile. He's like, ngena. Usbongile enters the house. Ukwenzo enters. Nebheki yakhe laphayana. Unomfundo's like, kwenzenjani? She closes the door. She locks. She's like, Sibongile, bengithi. Usibongile is like, bokunjalo kodwa ngikwazile ukubaleka. Remember guys, Usibongile benokwenzo, they had a plan ukuthi the only house or the only place they can go to lapho bazophepha khona is at Unomfundo's place, and this is why they are here. Ukwenza is like, yeah, auntie, hey, isimo asikho sihle eqobo. So bokufanele ukuthi sibaleke, and we needed to get as far as we could. And then Ulukuzana, Unomfundo looks at Ukwenzo, she can see ukuthi hayi on his face, guys, which you can see unama blue eye, izinto ezinjalo. And she asked him, Kwenzo, wenzekeleni kuwena? Usibongile zakho onogada benduna bamshayile ngoba bekazama ukungisindisa. She goes on to say nayo Ukwenzo impilo yakhe isengcipheni. Unomfundo zakho, oh kodwa nkosi yami Kwenzo, ngathi like yonke lento yiphupho nje leli. Usibongile like sisinomfundo besicela bandla ukuthi usifihlise amakhanda isikhatshana nje siyacela bandla. Unomfundo zakho, iyacela ningahlala la isikhathi eside nize nikhathale, ithi ngiyonenzela nje into yokudla, hlalani phansi ngizofudumeza ukudla mina. And then they sit down. Ukwenza is like, siyabonga auntie. Unomfundo heads towards the kitchen and she's like, sure kodwa nkosi yami. Hey guys, I ushubile. Next scene girl, we see ngempela Unomfundo has laid down itafula, guys. She has prepared breakfast for them. Ingathi kukwaDlamini. There's different sorts of breakfast there. Ukwenzo benosibongile, they look like they changed clothes. Bahleli laphayana. So Unomfundo's like, idlani. And then Usibongile says, Sisinomfundo, usithathephi isikhathi sokupheka konke lokudla. Unomfundo's like, ngivuka ekuseni phela mina sengijwayele ukuvuka kwaDlamini. Idlani nje masinya, ungaze kuphole ukudla, ngifuna uyoklina nje ngale emakamereni. Usibongile zakhuleka Sisinomfundo, ngingakusiza. Usisinomfundo then says, now ungisiza njani? Ungisiza ngani? Naku ukudla, idlani lana, nibe right, and she gets up and then she goes towards the room. So Ukwenzo and Usibongile are left there eating, and Ukwenzo looks at Usibongile and he smiled. Usibongile is like, yini? Ukwenzo then says, yikuthi Sibongile hlezi ngizibuza ukuthi ngingayini ngempela ngaphandle kwakho. Usibongile is like, Kwenzo, shewafa. Ukwenzo is like, yeah, hey. Usibongile then says, ubenza kanjani ubulima obufana nalokho? Bekuzoba yini ngaphandle kwakho Kwenzo? Ukwenzo is like, nakhu nje ngiyaphila nje, angifanga nje, angithi yikona-ke okubalulekile lokho ukuthi ngiyaphila. Sibongile, angazi ukuthi ngingaba yini ngempela ngaphandle kwakho. You are everything to me. Uletha ukukhanya empilweni yami. Lento engiyenzile ngingayiphinda futhi ngiyenze futhi because I love you. Ngiyakuthanda Mambambo. Then Usibongile sathi, ngiyabonga Kwenzo for risking it all for me ngenxa yami nje. Ukwenzo like, yeah, idla ke. And then the scene ends like that. Next scene, guys, we see Usamke. She is at some tavern, guys. Remember now, okay, we'll get to that part. She is at some tavern. Merangena kuleya tavern. The owner of Leandawo is fighting nomuntu okuthiwa uMasiliva. He's busy chasing uMasiliva. He looks like his dabwake esingakhokhi ilokhuzana. Esingakhokhi isikoloto saso. So the owner is chasing uMasiliva out. Is like, yazi unesidina ngempela uMasiliva, angisamfuni la ekhaya. So Samke goes in. She's like, sawubona unjani? The owner says, yebo mama, ngingakusiza ngani? Usamke's like, kunomuntu engimfunayo lana uMashenge. Then uGayi is like, hawu mama, musukudlala ngami. Kufika abantu abaningi lana ipolice station ile ezansi. Awushone ezansi phesheya komgaqo uzokwazi ukusizakala kulento oyidingayo. Usamke is like, okay, mhlambe angizange ngiyibeke kahle ekuqaleni.
umama lo ngimfunayo owasendaweni impela. Udala nje sifunana manje ngisaba ukuthi if angimtholi mhlampe angagcina eseshona singazange sihlangane singazange sihlangane naye umamNengelosi. Now guys, remember who is uNengelosi. Remember uKwenzo izolo when uSamke came and see uKwenzo kwaMbambo. uKwenzo went on to say ukuthi ngiyamthanda uSibongile. Uthando lethu lungikhumbuza uthando that my grandfather and my grandmother uNengelosi had. Manje uSamke is going looking for lo Nengelosi. Guys, uSamke is plotting something against uPhetheni. We don't know it yet, but I'm like, for uSamke to go all of this way looking for uNengelosi, and it looks like, and it's uKwenzo said uNengelosi sewashona. So uSamke decided to go and find out information, only to find out ukuthi uNengelosi wakhona, she is still alive. So uSamke is trying to find out ukuthi why would uPhetheni tell uKwenzo ukuthi uNengelosi ushonile whereas she's still alive. That time uSamke is acting as if she's best friends noPhetheni, yet she knows ukuthi yena she's planning payback wakhe. So anyway, then uGuy he goes on to say, kanti ukhuluma ngaloyo muntu. uSamke uyamazi ngingamthola kuphi. Then uGuy says, hayibo awumlinde nje kancane. Ujwayele ukufika lana late. Mlinde kancane uzomthola ngeenkathi za late. O5 fee. Angazi ukuthi o5 fee. What is that, guys? Is that a game or what? Is that amadayisi or what? Then uSamke zathi ngiyabonga bengicela ukuthi umnikeze isiphuzo i-cool drink lapho. Ngizobe ngiphuza as I'm waiting for her. Few minutes later ngempela guys, nangu uNengelosi uyangena laphayana. She is entering the tavern. UnoGuy ongathi yamlandela. uNengelosi is like, hayi suka ongiyeke wena mfana. Then lo mfana is like, asidlala u5 fee phela. uNengelosi is like, hayi suka kunini ngidlala lento yakho. Then she gets inside to the bar. uNengelosi says ukuthi angishaye ngezinto zami lapho, telling the owner or the bartender. Then ke uGuy goes on to say, how futhi namhlanje awuzange nje usikhokhela isikoloto sakho, awuzange ungikhokhela imali yami from last month and the previous month. Manje ufuna ukuthi nginike something namhlanje. uNengelosi is like, yazi ungazenzisi ngathi awungazi. Uyangazi nje angeke ngibaneke nje nemali yakho. Then the owner goes on to say, wena njalo nje mawuthola imali uyagijima ugijima indawo eziphezulu ubuye lana udabukisa apho utshwala uzowuthola lana. uNengelosi is like, hayi suka man, ungaze uqoshe nje ngale ndawo evuza amanzi lena uzenzisa ingathi ucabanga ukuthi le ndawo yi-5 star. Uyabazi mina abantu engihamba nabo mina Then uSamke notices ukuthi kusho ukuthi uNengelosi ke lona. She gets up. uSamke comes in. She comes to wherever bathenga khona ke ngasethilini or something like that. uSamke zathi bengicela she says to the boss, the one who's serving uNengelosi, bengicela ukuthi umnikeze lokho abdingayo, and she takes out the money and she puts it there. uNengelosi is like, utshela ubani ukuthi angikwazi uzikhokhela mina. Then uSamke takes back her money. She's like, ngiyaxolisa bengaqondile ukuthi ngikuphaphele. And then uNengelosi is like, oh, so uyayithatha futhi le mali. Then uSamke is like, oh ngiyaxolisa. She gives back the money. Then the guy says, yabona usuqala izinto zakho futhi. uNengelosi is like, hayi wena letha izinto zami. And then it ends like that. Few minutes later we see uSamke noNengelosi. They are sitting down. uNengelosi is puzzling her alcohol there, and then uSamke is like, igama lami uSamke, ngingumngani kaPhetheni. Then uNengelosi looks at uSamke. She's like, yeah, ngiyakukhumbula wena, ngiyakukhumbula. Then the scene ends like that. Next scene guys, uVuma, he is at his house, usefonini ukhuluma noNomfundo. uVuma is like, manje banjani nje kodwa bantwana bami. I'm just hearing ubaba uVuma saying abantwana bami makes me proud, you guys, because that means he has seen ukuthi uKwenzo really does love his daughter.
nomfundo's like, hayi, basa-traumatized kodwa nje lokho akumangazi considering isimo abadlule kuso. Kodwa bazoba right nje ngibabhekile, I'm watching them closely. Uvuma's like, siyabonga ukuthi ube yindawo yokuphephe nokubona. Then unomfundo's like, ukubonga mina baba. Uvuma's like, kodwa ngiyakuthembisa ukuthi ngizokubonga kahle ngesikhathi esifanele umdali emuhle. And then unomfundo says ukuthi hayi asikho isidingo baba. Then they hang up the phone. As he hangs up the phone, uKhuzwayo just comes in. uKhuzwayo comes in and he clears his throat. He's like, ahem. Then uVuma's like, hayi bo, weKhuzwayo, senivele niyazingenela la ekhaya ningangozile. uKhuzwayo's like, hayi bo Sibari, wadlala ngami nje. Ngiqale nini ukukonkoza emzini kadadewethu kukithi la Sibari. Kodwa banjani abantwana bami ukwenza noSibongile. And then uVuma goes on to say, hayi baphephile abantwana. But you can see the way uVuma's looking at uKhuzwayo. It's like he's giving him the side eye. And I am also giving him the side eye because angimthembu uKhuzwayo. Guys, uKhuzwayo uyathengeka. If Induna brings a good amount of money, I feel like uKhuzwayo could sell them out ukuthi bawuphi ukwenza benoSibongile. uKhuzwayo is like, manje pho, why are you frowning? Bengithi uzojabula nje. uVuma's like, ayi ngijabulile Sibali ukuthi nje angilalanga ngicabanga nje ukuthi lento le izokona ubudlelwane bami nenduna yabona. Then uKhuzwayo is like, fanele Sibali sami ukhathazeke ngoba uyabona yonke lento yenzile kuyafana nokuthi wena uzisayinele nje your own death sentence, uzisayinele nje ukufa kwakho. uVuma just looks at uKhuzwayo and then he says, oh, ngiyabonga Sibali. Ngiyabonga ukuthi ungikhumbuze into engiyaziyo nokuthi unginikeze i-solution sale nkinga ke. uKhuzwayo laughs a little but he's like, hayi, ngiyakuzwa Sibali, manje uzokwenza njani? uVuma then says, ngicabanga ukuya umkhulu enkosini ngiyocela ukuthi ingenelele. Despite the situation kodwa ke angithandi ukuthi ubudlelwane bami nenduna kumoshakale nje kanjalo ngenxa yalesi simo, so ngizoya enkosini enkulu ingenelele kulesi simo. Then uKhuzwayo is like, ubona kanjalo, and then uVuma nods his head to agree. Next scene, guys, we are back to uNengonosi there by the tavern benoSamke. uNengonosi is drinking there. uSamke is just sitting, but you can see uSamke is annoyed a little bit because it looks like uSamke, she's here for information, and uNengonosi, she is just enjoying her drinking spree. So uNengonosi is like, uyazi umyeni wami wakuqala wangithengela le necklace lena, showing uSamke the necklace. uSamke then says, yeah, busungitshelile. uNengonosi is like, hey, ngangiyithanda leya ndoda, hey, ngangiyithanda. Then uSamke says, manje uphetheni? uNengonosi is like, inenhliziyo embi leya ngane. Unenhliziyo eqinile. Yazi angimangala ukuthi uhambe etshela abantu ukuthi sengifile mina. uSamke then says, uthi uyenzelani leyo nto leyo? And then uNengonosi says, kwazi yena nosathane wakhe. Yabona mina sengiyi-cash deposit slip nje. Uyazi ukuthi yimi owenza ukuthi abe ulo somabhizinisi that she is today. Manje sekashayela phezulu, mina akasangazi ukuthi ngingubani. uSamke is like, hey, wakwenza into embi kodwa uphetheni. Then uNengonosi is like, ngangiyithanda leya ngane, uphetheni ngangimthanda. Then the scene ends like that. Hey guys, it looks like there's a lot that uNengonosi is going to spill, but listen, at uSamke's pace. We are at uSamke's pace because many of us are waiting for the downfall of uPhetheni. Hi guys, unini phela. Next team, Wambalenhle, we see uVelephi. She is serving uKhuzwayo with the tray. I'm just like, uVelephi sekasebenza Wambalenhle or usebenza Makethanda. Anyway, she is serving uKhuzwayo with the tray and she's like, bamba ke malume. She puts the tray down on the table. uKhuzwayo is like, how? uVelephi is like, yini? uKhuzwayo is like, uVelephi kodwa.
uVelaphi is like, yini malume, ukakwa yini? Umalume then says ukuthi, ungifunga ngeyikoni futhi. Ukudla kwangempela uzonginika nini? uVelaphi laughs and she's like, yeah, malume, uyazi ukuthi there are so many children ezilala zingadlile la ngaphandle. Wena kuzomela ukuthi ubonge nalokho okuncane okunikeza kona. uKhuzwayo then says, hey, usungishaya ngamagama. uVelaphi is like, na ngikushaya ngenduku zakho impela. Then she says, awusho-ke malume, she sits down. Khona ukuzwile ngoSibongile, kuhamba kanjani ngoSibongile? uKhuzwayo is like, hey, baba wakho phela uthe ba-right. And then uVelaphi is like, ungcono ngoba phela mina sengijahe ukuthi indlule yonke lento. uKhuzwayo is like, uthe phela ubaba uMbambo uthe likhona iqhinga aze nalo, ucabanga ukuthi lelo qhinga lizolungisa yonke into. uVelaphi then says ukuthi hey, asithembo ukuthi akacabanga ukuthi uzodila nenduna in the same way ajwayele ukudila nokwenza ngayo ngoba hayi uzofa. uKhuzwayo is like, hey. Then uVelaphi is like, hayi uzofa ngempela phela induna, you can't just deal with him nje noma kanjani. uKhuzwayo is like, hayi lalela phela, angeke ayenze leyo nto, uzokhuluma nenkosi and then inkosi izongenelela in the situation. And then uVelaphi is like, oh, kungcono-ke impela. As she's busy saying that, as uVelaphi is speaking, uKhuzwayo notices ukuthi kunabantu abamile emnyango. When he looks, induna guys, induna is standing emnyango with his bodyguards and he is looking at uKhuzwayo benoVelaphi. Then uVelaphi notices ukuthi there's something that caught uKhuzwayo's attention. She looks towards the door, she sees induna, she just gets up athatha tray like and she walks back into the kitchen. uKhuzwayo just looks away and then he just continues eating his scones. I'm just like, I hope uKhuzwayo doesn't sell uSibongile benokwenzo out, you guys. Next scene, we see uNjengaya. He is at his house, KwaDlamini, and he is sipping on his brandy or sipping on his stuff cam. So uNjengaya, he's on the phone. It looks like he's leaving a voice message for Kwenzo. He then says, Kwenzo, ungithinte mawuthola le message. As he's saying that, uPhetheni comes in. She's walking in, uphethe glass like and her wine bottle. So she comes in, she's like, ungitelela me. She gives uNjengaya the glass and the wine, and she's smiling there. uNjengaya is like, yini? Indodana yethu idukile wena ubonakala ingathi like undiza phezulu, yini kwenzakalani ngawe? uPhetheni is like, hawu kahle sibalikhulu, awuboni yini wena ukuthi izinto ziyasisebenzela njengamanje? uNjengaya is like, ukhuluma ngani? uPhetheni says, uSibongile akaseyona inkinga yethu, sekayinkinga yomunye umuntu manje. Kahle kahle mengiyibhekisisa lento yonke lento ngibona ingathi ingenelelwe yidlozi. Buka ngiyakutshela guys, uPhetheni is happy. Angithi she doesn't know ukuthi uSibongile has escaped and they are at uNomfundo's place. She still thinks ukuthi uSibongile is at Induna's place, and she is happy ukuthi Induna is going to marry uSibongile and uSibongile is going to be out of their lives. uNjengaya is like, hayi wena nkosikazi yami, uyobe uyithobise nje inhliziyo yakho ngale ngane. Then uPhetheni is like, uSibongile uzoba happy la ekhoya, plus i-environment le azohlala kuyo like i-environment ayijwayele nje. Wena into ofanele ukuthi uyenze ukuthi ukhulume noKwenzo, umtshele ukuthi aphuma phela kuleya ntombazane. uNjengaya is like, hayi angeke nje sithando sami. uKwenzo wasicela kahle ukuthi singazi-involve nje ezindabeni zakhe, futhi nje uyamthanda leya ngane. He has proven ukuthi uyamthanda uSibongile. uPhetheni is like, yeah, okay, kodwa-ke wena njengobaba wakhe fanele umconvince ukuthi unezinto zesintu angeke akwazi ukuphikisana nazo, otherwise uzofaka umndeni wethu engcupheni. So yeah, mumthola nje ukhuluma naye please Njengaye. Then that scene ends like that.
Back to the scene kaSamke benonengolosi. uSamke ke, it looks like she's packing up, she's about to leave. She's like, ngiyabonga kakhulu ukuthi sikwazile ukuhlangana. Ngiyathemba ukuthi sobonana maduzane nje. Unengonosi says ukuthi kujabula mina. Yazi kunento eyodwa engicela ukuthi ungenzele yona. Ngicela ungenzele le favor mntanami. uSamke's like, oh, imali, ngikushiyele malini. Unengonosi is like, cha, sengi-right. She's carrying alcohol because not uphetheni uSamke. uSamke bought her alcohol there at Tavernini, and now when they're leaving, she's carrying another bottle. So she's like, cha, sengi-right. Angithi ngumngani kaPhetheni. Ngicela mntanami ukuthi ungihlanganise noVusi, umzukulwane wami. uSamke's like, ingathi nje nginayo nje inamba yasemsebenzini eyala sebenzela khona. She starts searching her bag. It's like, inamba yaseSubalukhulu lena, uzofona nje. Oh, ngiyitholile ke. Mawufona kuyo uzothi ucela uVusi, and then she gives uNengonosi the card. Then uNengonosi says, ngingajabula Nkosi yami, ngiyabonga. uSamke's like, okay ke, usale kahle ke. uSamke walks off. As uSamke walks off, her phone rings and she answers it. She's like, yes, Phetheni, sengi-ready. I'm just like, uSamke, guys, yay. Anyway, next scene we see Induna ihleli kwaMbambo, you guys. I'm like, what is this conversation about? uVuma is looking nervous that time. Induna then says, Mbambo, mntakababa, bengithi cha, hayi, asingavumeli lolu daba lungene phakathi kwethu. I'm like, Induna's busy saying that because he knows ukuthi uSibongile is missing. Then uVuma says, uthumbe umntanami njengesigebengu. Loyo nto uyibiza ngani? Awunalo uzweno ngaleyo ndlela ecebalikhulu. Induna says, habe, uMbambo, usukhuluma nami kanjalo. Or ngiyaphupha. Wena Mbambo, uyakhohlwa ukuthi sengakusiza wena. uVuma's like, ukhuluma ngani? Induna says ukuthi, awusakhumbula ufika laphayana nomkakho nixakekile. Nifuna ubuyoshweleze emadlozini, ngenzani mina? Ngakhipha mina inkomo yami, nganikeza. Emva kwalokho, angithi unkosikazi wakho wakhulela uSibongile. Manje ke namhlanje angiseli lutho kuwena Mbambo. Then uVuma says, oh, kanti lona sizo owasinikeza lona was u-insurance. Wawuyibhekela wena. Ukuthi ngelinye ilanga uyongena kwami uzithathele into that does not belong to you. Ngenkani? Lalela ke ngitshele cebalikhulu. Mhlambe awuyiqondi lento. Mhlambe awuboni kwenzakalani lana. Mhlambe awuqondi ukuthi le ngane okuthiwa uSibongile usho ukuthini la mina enhlizweni yami. Ngeke ngikuvumele umthathe. Ngeke ngikuvumele ungene la ekhaya uzenzela umathando ngoba nakho sokuthiwa uyinduna bese uqasha ngosiko. Induna then says, Mbambo, uyamazi ukuthi ukuphi? And then kusho ukuthi he's asking uyamazi ukuthi ukuphi uSibongile. uVuma just looks away azithulele. Then induna says, uyabona ke Mbambo, ukusukela namhlanje ngiyaziqhela la kuwena. Kodwa you must know Mbambo ukuthi ziyehlukana indlela ke namhlanje, okungaphesheya ungaphesheya. uVuma's like, angazi cebalikhulu ukuthi ithini le nkulumo yakho ethi okungaphesheya. Angazi ukuthi uqondeni, kodwa engikushoyo mina ingane yala ekhaya, she will come back. And then no longer when she comes back, izozizwa iphephile. Ngoba if ever uSibongile comes back and she feels unsafe, ngiyafunga nduna, ngiyokutshengisa ngalelo langa ukuthi lawa mandla othi nawo njengenduna awusho lutho. Futhi sokuyisikhathi sokuthi induna ihambe manje, ngicabanga ukuthi sesiqedile lana. And then he just gets up, induna just gets up and he leaves nje kanjalo, you guys. I hope ukuthi induna is finally getting the message, you guys. But anyway, let's park it right here. You tell me your thoughts on this. Please do make sure you like the video. Please do subscribe. It is absolutely for free of charge. Guys, please also do make sure that you watch the ads. That is just your way of showing support towards the channel. And yeah, I'll see you guys on the next one.